Siphinde sinibingelele kwiKhaya TV2. Wena-ke oqalayo ungena kuleli khasi, siyacela ukuba ucofe ibhathini usubscribe khona uzohlezi uyithola iy'ndaba njengoba zinjalo. Namhlanje ekwazini esikoleni umphakathi ubuvale amasango alesi sikole Thaqa lapho ubukhala khona ngokuthi kunesigameko esenzeka ngoLwesine lapho izingane zaklinyana khona ema-toilet buduze ne-ofisi yaze yadlula emhlabeni. Manje-ke abazali balengane bakhala ngokuthi abazwisanga kahle ngalesi sigameko uthisha omkhulu, kangangokuba bacabanga nokuthi amaphoyisa azange aziswe ngalesi sigameko ngesikhathi esifanele. Kodwa-ke nawo-ke amaphoyisa abekhona lapho ukuziphendulela ukuthi wona atshelwa noma awazange atshelwa. Le ngane igama layo ekungu-Alwande Mdabe eyagcina ngokudlula emhlabeni. Awukuzwe-ke naba lamavidiyo alandelayo. Bafethu ngicela lento sibuke ngelinyiso. Okay, siya understand i-situation right now eyenzekile futhi ngoba uqhamuka nawe usuzokhuluma ngendaba yenhlangano. Sawaxolisile lapho asikho ngenhlangano. La singabazali. Bekunembuzo thina ezisabazali. Futhi nezingane zethu ezifunda la esikoleni. Okokuqala uthisha omkhulu uceliwe wangakwazi ukufika, sathola ubabukhansela wasichazela. Okwesibili kunabantu asebekhala ngamunye wesifazane uthi ngabe lengane ethiwa ifile kuyaqala yini ukufa ngayo. Uyezwa ibhlungu leyo nto kubantu bomndeni abanengane eshonile. Okwesithathu uthisha omkhulu uceliwe kuthiwa akavele ngale kocingo achaze ayikhulumele kodwa uzokhulunyelwa abanye abantu. Uthisha omkhulu umgogodla walesi sikole. Uthisha omkhulu ubaba weingane zethu la. Uthisha omkhulu unengqondo angayenza ukuze ingane zethu ihlezi iphephile. Umphakathi niyazi ukuthi umphakathi ungenza noma yini uma ufuna ukwenza into engaphezulu kwamandla akuthisha omkhulu. So ekugcineni umthisha omkhulu umsebenzi wakhe ugxoba ngeenyawo ngoba akawuhloniphi yena qhubu lwakhe. Fuze ngabe uqhamukile ngoba uhlonipha izwi labazali. Okay, doesn't matter ukuthi abantu abarong baze ngaphandle kwesikolo sakhe uthisha omkhulu. But into ebalulekile la ukuthi bekufanele sihloniphane kwasekuqaleni. Inhlonipho siyiveze uthisha omkhulu avele ayihambishe bafowethu nami bekukudideka la nala. Yabo lona uma selento iye ka Department of Education isingaba nzima futhi ngoba thina lethizwe alizwakali. Kukhona abantu abangayithatha bayoyiphosa phezulu. You understand? Njengoba ubiziwe nje baba kusho ukuthi bona abantu they respect wena, hayi lo mphakathi. Yes.
lo mphakathi umndeni wami abawurespecte omakhelwane bami-ke mina bawurespect siney'ngane hhayi ukuthi bekuzoliwa la cha bunjalo umphakathi akuziwe ukuzoliwa la imibuzo ney'khalo zenu so umntwana lo noma mkhulu wakhe uyomdala shuthi okwenzekile ngalelo suku uthisha omkhulu nje ngizomncamula nje uthisha omkhulu wasicela thina bakamdala wasibizela esikoleni sakhe samhlonipha futhi ukuthi afike sisafika futhi esikoleni sakhe nje wesimizele esikoleni sakhe uma sifike esikoleni sakhe wasithatha wasifika office lakhe uma sifike office somkhulu ke ngizothi uyasicela uthishomkhulu ayikho into ephathekayo owasitshela yona ukuthi sibizeleni uthishomkhulu kwazi wasiza omunye umisi ebona uthishomkhulu ukuthi ayikho into esila siphathele wahlala phansi wathi manje ngiyayibona inkingo enibhekene nayo wathi lana umntwana engathi lento yasuka eklasini uma seklasini umntwana waxolisa ngaze wabe kanjani uthe mephuma umntwana kushuthi ngebreak ibreak ngo-11 bangena etoilet uma sebekushuthi bambizile etoilet umfana kushuthi babengeywe ngeyento lo mfana uthi umisi bechaza ukuthi wafike ingane yathi into engiyibona etoilet misi kodwa ngomzuzu wokugcina bamkinyile umuntu alwande bamkinya ungele ngathi uyakhihliza uma esekhihliza ngithi bafethu yekani lento wavele wawo uthe mewa wathi gilidi wawela kusinki uthe mesewile umntwana waphinda futhi wamshaya samqedela lo mfana uthi ngathi mina uyini into yenzayo ngithi ngizama ukumsiza wathi ngeke ngenze lutho ngoba mina ubaba wami vese ngizalwa yimbulali washo waphuma shuthi umfana ke lo mncane waseyotshela uthisha ke uma uthisha usethi awulimshiyeleni khona ngamthatha umntwana na uthi bahamba abafana bamqukula ke wambeka la phambi kwabo into obuhlungu abenzayo kothisha ke bahlala nengane kusula ngo-11 kwaze bathi mengibuza bathi bafonela i-ambulance yangakwazi ukufika uma ingafika i-ambulance bafonela ikhansela leward ikhansela athi asikho ekhaya angikho ekhaya ezani kanje requestani sephuthumisa umntwana esibhedlela after 3 hours ngiphuthisa esibhedlela ngizofika mina khansela nginikhokhele lo malini umntwana shuthi kodwa kubiza umzali wengane esekhaya uyafika umzali wengane ingane yakhe ihleleleka ilikhihliza kangaka phansi bamthatha kumntwana-ke wangahamba uthisha nomzali uma wengane uhamba yedwa wangena emotini nengane eyigoyile ngezandla insizwe wengane grade 12 waphuthuma emshiyeni uma efika emshiyeni wazama odokotela bazama ukuthi kuthiwa ngazi ubuchopho igazi kucophele ebuchithweni kanjani umqala uvukele sithi othisha bazama odokotela bephuma bengena kwathiwa hayi ngeke sekhona nomndeni-ke esimshiyeni khona ilokhu uza imishini esingenawo thina la kule ICU sasifonele i-Albert shuthi aba-Albert bazama ukushesha-ke bamlandwa-ke waphuthunyiswa-ke e-Albert ila wafike wathulela khona umntwana wafike engasakhulumi kodwa nje wasuka la esikoleni evese engasakhulumi othisha bathi i-ambulance iy'moto zethu azona i-ambulance iy'moto zethu uma ngibuza-ke ukuthi amaphoyisa-ke thisha omkhulu walibiza yini iphoyisa na kule sigameko na uthisha omkhulu ma ngakawabiza amaphoyisa pho angafika ngani amaphoyisa ngiyacabanga ukuthi ilukhuzane amaphoyisa nesikole nengane ngeke angaphuthumi athi azange afike uma ngabe sengithi-ke mina thisha omkhulu ngicela-ke mayina-ke sambe nawe siye emaphoyiseni ngibonise iphoyisa othi ulibizile wena zange uzulibize yini hhayi kushuthi wabantu ovaleko wasekhona nomndeni langaphandle wahamba-ke obuya sekuya nawo amaphoyisa ngakusasa suku lonke loku sigabe azange afike ngawabuza-ke wey'ngane ngicela ukubuza ukuthi yini ndaba ungamhloniphi uthisha omkhulu ngesikole uma ngabe nibiziwe bathi amaphoyisa yabo ma singangena manje kodwa zange sithole report ukuthi kuyafika uthisha omkhulu ozobikela ilokhuzana ngeke iphoyisa amaphoyisa angafiki esigabeni esibheda kangaka asazi lutho siyaqala nje kusho ukuthi wena ma okwazi ukuthi uthisha omkhulu aze ayolanda iphoyisa wafika sefika nawo amaphoyisa athi asazi lutho kwayikhathi athatha leso sito wathi-ke istatement-ke ingalambayo bathi nje asazi ukuthi uma ngibuthi omkhulu khuluma phela kwamaphoyiseni lento ade uyisho izona
ukuthi umsebenzi and uyawazi amaphoyisa nje mawubize yadilele futhi uma ungenayo into ephathekayo mawungenayo into ephathekayo amaphoyisa kugcine kunje shuthi angazi into ephathekayo ukuthi yini ayichazeke kulungile bafethu him eswatholayo ukuthi umbulali wafika ehanjiswa ubaba wakhe wafika wavula icala wase waphindela ekhaya umbulali kuthiwa kuyimanje usekhaya singakwazi ukuthola ubufakazi bokuthi usejele omela amaphoyisa ngithunywe ubrigadier uKabindi uMasteshi njengoba ngila uboshiwe umfana ikhona beyovela namhlanje enkantolo ekuzozwakala ke namhlanje ukuthi inkantolo imdlulisele Westville noma wenzeke njani lokho kwamaheme ukuthi usekhaya singakuthola kodwa thina ubufakazi bokuthi ungaphakathi ethi mina njengoba ngimele uMasteshi othi angidlulisa ukuthi umfana uboshiwe kade eyovela namhlanje uboshiwe umfana amaheme ukuthi uphumile usekhaya hayi yayizona yona mina ngimela umphathi station uthe angisho ukuthi umfana waboshwa manje njengoba kuyimanje ngo9 inkantolo kade yobingelela ilapho kwesingozwakala khona ukuthi ke uye Westville noma uye kuzi umndeni kodwa ngizo-advise ukuthi kungcono ukuthi e-police station umthole umseshi animtholanga ukuthi ubani ama-details omseshi yes nibuze kuyena ukuthi uvelile ke namhlanje kwenzeka kanjani yonke ulwazi enilifunayo nizothola kumseshi ngicela ukuthi siyachazela khona omunye nomuntu okay mama Siyabonga emaphoyiseni ne-updates siyabonga amachubo esesicela njengomphakathi sicela sesithola ukuthi umfana uboshiye kodwa sicela uthisha omkhulu reason being akulona icala lokuqala akasho lutho in 2 weeks back kunomfana futhi obedindilizile la egwaziwe athi akahlangani rumors athi abafana babegwazi umfana basafunda ubekune meeting last week bengomunye wababekhona kwi-meeting yesikole wathembisa ukuthi imesse egcwele phezulu etafula ethi phathwa yingane zethu okay fine siyavuma wathi umuntu nomuntu uzofika ingane yakhe emitholakala nesikhali uzoyilanda e-police station uzofona athatha biza amaphoyisa nomzali ahambe bohlangana e-police station savumelana njengabazali kuyathusa ukuthi akasahambi emazwini akhe so njengomphakathi ebesikhona futhi nakusemithingini sizohamba la mase kufike uthisha omkhulu cause kukhambisa ukuthi uyakwazi kwafonela amaphoyisa kodwa akafonela ngosuku lesigameko afonela ngesuku lesigameko la into engaqali ngiyaxolisa sengiyaqeda uprincipal omdala uMr Madide nginofakazi bokuthi lo yababa waze walimala isandla ezama ukuthi izingane zivikeleke wayekwazi ukuthi aprotecte othisha bakhe aphinda protecte nezingane futhi ezifundayo izingane zethu zifunda la ziyabhala kubhlungu njengoba sisenza lesi siphithiphithi but sicabanga ukuthi ngelinye ilanga mekwe yami ingane enxaphela enye bisiyaxolisa bese kodwa ibhoqolo libulala bese kwenzakalana ngicela ukulungisa lapha yami ukuthi ngilanga lesigameko amafoni saphonelanga wafonela mina lo ngalanga lesigameko afika amaphoyisa se-charge office ezo-attend isigameko ngelanga lesigameko esefonela umashezi waye kwase kufike abazali lelo side lokuthi wakufona wathi yena kumzali uyawazi amaphoyisa uyafonela ukuthi awafiki ngesikhathi isona sizathu sakho ukuthi angawafonele somkhulu watshela mina hayi wafona kumina wasazanga zafika amapho nangafika ngani pho office lethe libhekelele afika amaphoyisa mama afika mhlamba afika late kodwa afika amaphoyisa kodwa lesi samanje sa Friday nje ma afika amaphoyisa uthisha omkhulu la uthisha omkhulu utshele mina sangolwesina asa ngoFriday asisazi ke ngolesihlanu past 2 ngolesihlanu mina lalela ngani yami yabo ngicela ukulokhuza ngolesihlanu uthisha omkhulu sasikhuluma naye thina wathi uthisha omkhulu uwafonelile amaphoyisa ngicela uqede akufike amaphoyisa angafika amaphoyisa usuku lonke lesigameko ngathi omkhulu wena wangahamba ngani ke uphindele kubona uzilelela amaphoyisa angisasuki la nikangilandelanga wangakwenza lokho imbangi wathi singolesihlanu imani ke mina ngase singolesine lesihlanu ke ngiyacela ke thisha omkhulu ukuthi ke ngifuna ukubona ukuthi njengoba ngafikanga izolo ngoba uyachaza ukuthi uyazi amaphoyisa athatha azokuthanda kwawo
uma ungenayo into ephathekayo iphosa likwazi ukufika ngathi yinto ephathekayo ungachazi ukuthi into ephathekayo ayifika nganhlobo imba ngicela uqede ngolesihlanu ke imina sasame nalezi ingane nangumakoti wakwami ekwaze ngathi mina ngifuna ukubona ukuthi azofika niphoyisa namhlanje uthisha omkhulu wathi umiss uthisha omkhulu nangisephuma eyolanda ngoba sakusho thina sesifikile afika amaphoyisa ahamba uthisha omkhulu ngambuza uthisha omkhulu yini uthisha omkhulu ngoba afika kanjani namhlanje amaphoyisa ngoba nesikhathi ugameka uthona amaphoyisa ngiyawazi into ukuthanda kwayo ayenzanga ngani mhlawumbe ukuthanda kwawo na amaphoyisa na athi amaphoyisa isengibuza wengane zami indaba engahloniphi isikole uthisha omkhulu athi amaphoyisa ayengangikhuluma nawo mina athi athi amaphoyisa siyaqala ukizwe sigambe ma izolo esayizolo asisazi inhlobo manje sifika ngamanje ngathi lelani wengane nibizwe yimina ukuze nifike uthi omkhulu amqonde uthi omkhulu uhambe ufuna ukubona angihambi ngazange ngifike iphoyisa le esikoleni sakho wabuya nawo kamaphoyisa ke kodwa ngayizolo kwangitshela kahle nje wathi nje iphoyisa uyazi nje ukuthi uma ungena lutho liyadelay iphoyisa ukufika etshela mina nasi sihamba nezingane lezi ngolwesine nafika ngolwesine uprincipal ufonile engazisi sigameko washo ukuthi usewuthintile umndeni womfana olimele ukuthi abaphuthume esibhedlela wase wathinta namaphoyisa ukuthi umndeni mawusuka esibhedlela uzobe usuthintana namaphoyisa but amaphoyisa wawafondela ngolwesine wawafonela ngolwesine kwawukuthi uthi umndeni mawuqeda ngoba umfana vela akasekho la esikoleni useye esibhedlela umndeni mase anginalwazi kodwa wathi ngoba umndeni usewuthintile womfana olimele uzocela ukuthi umndeni womfana olimele masusuka mase uya epolice station uyovula icala ngizobe ngikhuluma yonke into ke manje ngo12 ehholo lapha khona wonke umphakathi so njoba khona umhloli uyakwazi ukulalela izifuno zenu manithi nithini ngothisha omkhulu uzolalela khona amaphoyisa khona naye uthisha omkhulu uzobe khona ne-SGB khona yonke into so bese ucela nje mhlawumbe niphathe kahle bese kuthi ngo12 sihamba seholo because ukuma kwethu la manje ngathi ngekusiza because Usisi lo qeda ukukhuluma manje utshele abantu njengoba adwizwela ukuthi abahambe baye ehholo lapho beyolinda khona uthisha omkhulu umhloli amaphoyisa kanye nabo futhi lapho ke ehholo abantu bafice khona amaphoyisa kodwa uthisha omkhulu umhloli abazange bafike angazi ukuthi wena ke uyibona kanjani le ndaba ake sixoxe kwi-commentary box. Seyabona esikoleni ya ayo ku right Konjani